Kamoya ocwebile hlala kithi njalo njalo. Sazisa kona uwena ongimthokozisi isiphe ethu sekuphila Isandla sikaNkulunkulu sihambise thina bantu Zana Moya ocwebileyo ugcwalise inhliziyo zamakholwa akho, uvuthele kuzo umlilo wothando lwakho. Ake uthume umoya wakho, ikhona kuyakudalwa. Asikhuleke. Nkulunkulu, wena wafundisa inhliziyo zabakholwayo. Ngokukhanyisa komoya ocwebileyo. Ake wenze ukuba ngawona lowo moya ocwebileyo sihlakaniphele okulungileyo njalo, sithokozise ngokululanyiswa yiwo. Lokhu sikucela ngoKristo iNkosi yethu.